Kusemlindo sana. Ukhona? Hayi wena mfoka mentshisi, ukuthi lamadoda into abayichazayo ukuthi uNgwenya akafanga, usaphila. Ni useless nina, ni useless. Awukho umsebenzi wenu. Ngwenya. Ngicabanga sekuyisikhathi manje lokuthi iqiniso ulazi. Umentshisi ofuna ukubulala. Ya? Yazi. Akho nto engiza ngamawala la. IBush K ayigcwala ijazi. Siyaqeda ngabo labafana njengamanje. Ufuna ukudubula sicathulo, eh? Ufuna ukudubula. Hello mntwana, I hope usamkhumbula ulova. Sasebancane sidlala umacashelana, noma ngiza kini ofilithi umkhwenyana. Angithatha ubheka umntana uyablasha blasha, kodwa unenkani futhi ungiphokela ngolaka. Mangikunyashela uthi nsula amafinyila. Hey lova. Mpilo kaLova. Baba, ngithe lithabisa lithi bhela yami, ngisenendaba nombali. Yazi wena uyahlanya straight. Theni ungaziyeli wena Thabiso, uthatha ifoni yakho? Baba, ngizomtshela umjidi noma uzothini. Awuyabheda wena, yazi uyabheda. Ngathi yaphakama ndoda. Sokuhle ukuthi wena ndikusabi phela, ngeke ngithabiso mina. Uyazini, ukhuluma inyongo wena, ukhuluma inyongo. Thula ibhenge mfana, thula ibhenge. Uzokwenzani? Hey. Nami ngiyaphila mfethu, ngicela ifoni yami. Usho iphusha le? Ngisho yona ndoda, lethi ifoni yami. Hayi, ngifuni. Baba, ufuna silwele manje le foni. Angani ngitholile umbali, manje ufunani kimi? Ngifuna uvuma ukuthi awuna steam. Mfethu, yazi nina, thola ubheke sani, yabo le foni izolela kumina namhlanje. Wena umbali futhi ebuya sani. Hayi vele ukhohle mfana kithi. Yazikhohlisa ngokushayisana. Ekusebhoza. Hey, ngiyafika la mfethu. Awukwazi ukubuka mncanyana. Hayi bo, umncanyana. Wena uyini umncanyana? Hey ndoda, indaba ende ndoda. Eh. Angibeke kubo nje yami. Hayi ndoda, idlula ngibani. Nazi uhlala lapho umuntu. Hey ndoda, awunayo ithani? Hayi cha, nginayo ithani. Mangiphimisa imisho on the mic, ilutha kusaba indoda sho ngegeba ngisazoflya ngadle kusekudilika indoda yami imisho ebekakani mayibhayithanda usazobona mana ngidala phama. Hey mfethu, ekugcineni kaze ngakuthola, kunini ngikufuna. Hey baba, hey baba, ngicasuke ngifile. Hayi bo ndoda, sithini? Indaba ende ndoda. Qha ngifuna ungiphusha ukuzama umuntu ozongenzela into eclean. Hayi bo ndoda, eclean kanjani manje? Sithini kanti vele? Ebangixhopha ndoda. Thula ubheka kodwa. Zozo wena. Hey ndoda, angathi kuzoba nzima ke. Ngisebenza espa ndoda. Uthi ufuna ngwenzeleni? Hayi ku-easy mfethu, yabo ngifuna nje ungithinte lithabise yabo. Umthinte nje. Ingabe sashaya isipani naye nabongwenye. Ngiyazi. Kodwa kuyaphoqa. Kanti sithini siphelele ndoda? Thula ubheke mlindosi. Ayasazi kodwa sobona. Awololo, thina la nabelungu bayasazi asambeni. Hayibo, indoda Samkelo. Bohleli kuphi ndoda, sakulinda kangaka nje. Wacaca ukuthi kushona ilanga. Indaba manje. Hayi mfana kithi Ngwenya. Bokhona nje ngisakulungisa okuncane kodwa manje sengikhona. Ewu langwenya. La majida ndiwabonile la ahleli khona. Afe siphuthumeni manje. Hayi, ngikuzwa kahle yenjisi. Uyindoda emadodeni. Samukela nayo insimbi yakho kahle. Thathana. Mfowethu, nawu right ne? Majida. Yenjisi, sihambeni. Ngithi siyophela lana empini, siyophela lana empini, sasalelwe enkanini thina. Hey, bafana bami. Ukuthi nje benimbulalile ungwenya. Hey, benizonge ngibiza ibhanoyi. Ngeke nginithathe nginibonise amazwe. Njengami ngesikhathi. Yabo nje ngesikhathi. Ngihamba lapha mfana wami. Manje Ngwenya uzimisele ukuthi uzobulala igazi lakho. Uzibiza ngegazi lami wena, eh? After wonke la masimba osewenzile. Uzibiza ngegazi lami. Yabona bonke laba la. Bangitshelile la masimba owenzile. Ukuthi wena Ngwenya sezingcwele kakhulu. Shut up wena. Thula nje uvala uthi makhuthula uthi thu. Ayihlangananga nawe lento. Ngwenya, azokhuluma nami kanje uyazi? Uyazi? Azanibulala Ngwenya. Yabona manje mentshisi mfowethu. Ngibulala abantu bengingafuni ukubabulala. Ngenxa yakho. Wabulala nabazibula ngathi. Ngabe ngisilima mangangakubulala. Bheke nezitha zakho lezi seduze kwakho zokudayisa nawe.